Hayi, siyazizwa indaba. Siyazizwa indaba. Ziyakhala ingane zakwethu, ziyakhala. Yabona kwagogo. Ugogo Helen ubamise ngenhla impela kwagogo, uyazi ume ngenhla. Uginqa amatshe. Bashisha ngesinye strategy manje. Uginqa amatshe kuphela, akadlali. Nangu-ke no Fixo. Ngathi ufuna ukuyimisa le nto ekuthiwa ubhanyaza. Ngoba naye impela isikhandela iqembu le-anti-GNU. Balwa ne-GNU. Uyabona kongazi? Kuyoba sengathi mhlambe ulwa ne-GNU ngoba nakhe bona ukuthi izophazamisa ezweni. Yes, izophazamisa. But nani yadlala. Ulwa ngendlela yakhe naye khona into ayilwelayo. Wena uzophapha uyitshela ukuthi uzobelwa nje. Ulolwa wena wonke umuntu manje ulwa ngendlela yakhe. Wena ungaze ugcine ugijima uyosupport. Ngiyabezwa abanye bethi sibanibani akeze ku-MK. Yey. Ningayifisi leyo nto. Ningayifuni nje leyo nto yokuthi sibanibani woza ku-MK ngoba nakho kwagogo. Yey. Wonke umuntu manje ulwa impi yakhe. Uyabona njengoba kumanje i-GNU phela manje igade yonke into. Indlala babulela abantu. Akudleki lutho. Ayikho into edlekayo. Uyabona nje nami kube ngwagogo. Ngabe ngiyilwa kakhulu indaba ye-GNU ngokuthi ngilwela mina isingami. Ngokuthi kusadleki manje. Nami umgwaqo umile laphana. Umile umgwaqo lapha ku-Bri. Nami umgwaqo ku-Bri laphana. Uya-explode nini le nto? Last year. Hawu namanje. Ibanga elincane ngaphansi kwe-kilometer. Mhlawumbe le nto 500 meters or less. Kodwa ayilungisekile imile. Kumele kudliwe phela lapha kuyodleka kanjani? GNU igadile, akunanto ezodleka. GNU igadile. Ingagadile kuphela ke nayo ifuna ukuzolibusa lelizwe. Imesele nje ngokuliphatha ngempela. Yabona nje ugogo nje ugogo lokhuzana uzile. Bahlanganisa ngamakhanda nje. Baxabana bodwa manje, yabona manje. Imbuso iyaqala iyavukelana manje, baxabana bodwa manje. Ugogo Helen baxabana bodwa manje. So manje ke ngithi mina ningathathi mawala. Lento ningayibheki phezulu. Engathi ungayilanda ezingxatsheni zakhona. Ngoba uzobona wena kumele isihlahla kwesinye bese uthi hayi umthololo kanti iphakama. Wena nje usuka wangabheka ingxabo wasibona ngoba sesivele kwesinye kanti hayi simile kwesinye. Iphakama akusiyona lento ejenti yiyo. Manje ilande ezingxatsheni. Manje idinga umuntu impela ozojula. Ayilande ezingxatsheni. Wonke umuntu ingane zakwethu ulwe yakhe. Angabikho kumuntu ozothi mangabe kuliwa bese bizelwa ku-MK. Wonke umuntu ulwa impi yakhe. Njengoba impi yakhe nje uyilela yona. Uma uyitshela ungaze uyitshele mhlambe ulwa ngoba elwa lempo ilwayo kanti cha. Ulwe yakhe naye impi. Uyabo? Uzothola ukuthi mina ngiyalwa ngilwela ukuthi ama-drugs asisawadingi. Uyabo? Ama-drugs asisawadingi ngoba ngilwa mina ngilwela ukuthi ngiyabona abulalizwe. Mina ngithi omunye alwe ethi ama-drugs asisawadingi. Asisawadingi nje ama-drugs ingoba omunye ulwa ngoba akeze ukubenefita kuwo. Hayi ngoba engasawadingi. Ingoba yena akeze ukubenefita kuwo. So wena ongasawadingi ngoba nakhe ebulalizwe uzobona sengathi loya muntu ulwa impi yakho. Umuntu ulwa impi yakhe. Ama-drugs yena akasawadingi nje. Unesakhe isizathu. Ingoba akeze ukubenefita kuwo. Kanti wena ulwela ukuthi ama-drugs asawadingi njengoba abulalizwe. Uma ukuthi uyakwazi ukuthi ulalele angizomhlaziyi mina.
izinto ngiyayibuka ngeso lendalo. Uma uthi uyakwazi ukulalela, uzoyilalela lento bese uyayi-analyze. Baso hayi siyazi izindaba kusho mina macekeceke. Hey